This is what I'm excited for. I'm excited. It's a classic today. It's a classic. It's a classic. Today we're watching a classic. Rest in peace to the legends, man. Yeah, okay. Nushirano Sapil. Oh, I go Ushirone. Washon, I think 2 years ago. Okay. Wonka Vaseko in Osbego, Wonka Vaseko. But yeah, still, bro. Let's enjoy this one. You can't talk about South African television not mention Emzini. Come on, man. I remember this episode. Come on, man. Oh, Umakhale. Oh my God, I haven't watched this in years. Please, man. Because muntu makaenza visit rapa wamude so izafika rapa yamukanya so wawona yamuhuka so rapa ntanje hayi silwana Wayihluphi ngalabo bantu abada bazongena la enyanga. Okokanje nje kofuna abagobe benzini. Baphume ngaphansi kwayo. Awutshela kahle. Wena sokweneka kanjani ke ntambo? Mayisile phezulu. Hayi. Muna chawe. Kibakaribisa ka ho monna mababili le phone yawo hiyo. Bro, where does time go, bro? Where does time go? Look at the phones that are popping now. Mfukeni, thetha lento ingxaki yakho please. Mamela chawe. Ake kunala chawe, uqala chawe. Yafuna kanthusa manje. Awusimama. Mgoqa ke manje. Mfukeni, ngiyeke ukumane olandela emva kwami ngathi uyibodyguard yami. Incede, thetha lento ufuna ukuyithetha. Hey, womfukeni kanjani wena? Sewunathi wangena la kamelweni lethu wasohlola ukukhuluma ngoba isimulu. Bona chawe. Ngikupa please, ngikadime cellphone yakho. For 30 minutes yamizozofela cha. What? Mfukeni, akunazi inhloni. Uthi mandikuboleke iselula yami entsha endinikwa nguBus John. Mfukeni, uyayazi ba iselula entsha le. Asoyilanto le yalabhaza benimhleka apha ninihleba ngayo. Hey, try. Uyamuzwa ukuthi Mafukeni wathini? Wafuna ukukhulunyana ne-cellphone yakho for 30 minutes. Akayazi ukuthi i-battery ne-sim card ziyaphela futhi. Wena mona nakasho njalo. Bona chawe. Kiba basic competition. Me kiba nile cell number phone, cell number ya how. Ukuzwela bakana baletsa ninka paningi uri ngikona ta TV yaka ekuyinenjawe. Mfukeni uyageza. Wena ufuna ndikunike iselula yami, ndikunike le selula ihlale kwemini yonke. Ekubeni wena ungakanga undixelele naxa uhamba unikezela ngefone number zami ebantwini. Mfukeni uyayazi iselula kuba yinto epersonal. Ayi kumuntu okuchwenza njengochawe. Hayi fun. Ephakamisa uchawe. Ayi. As far as I'm concerned, ifana wambone umuntu oboleka umfazi womnye umuntu. Mfukeni yahlukana nami. Asimfazi. Hayi madoda. Sengiphelile khona ke. Nangono bosami. Oyi uthe imalini? Hayi ngoba yabona ngathi ukuthintitha lana kancane kanti bengifana amaphutha. Ngoba ukuthintitha. Hayi. Udlalela abantu umkize. Amancane. Okay. Hi Peter, kunjani baba? Mana kancane ngiyeza khona into engisasilungisayo. Yeah. Okay. Kulungile baba. Lindeni kancane. Konje baba bese ngiyaxolisa kancane besitheki imalini. Ngithe ngifaka amafutha emshini wami.
Lakuthintitshela. Akuthela emqaleni. Mana mafutha kancane baba. Oh, okay. Thami, ngicela yonke into ilinde lapha e-ofisini ngiyeza. Ngisebhizi ngomunye umsebenzi la. Khona manje, kulungile. Ngicela ningilindeni ngiyeza khona lapha e-ofisini. Ningahambi. Now, I'm finished here. I'll be there. Okay, bye. Konje baba ngiyaxolisa ngomabhizinisi amaningi. Kambuthe imalini? Hey. Yabona namugwina lokhu kuyibhizinisi lami. Khokha imali yami lana uyekulokhu into eningi. Ngasikhabazela. Faka isandla ekhukhwini thatha imali yakho kule ndoda. Wehlukane nayo iha. Udlovu nolaka yazi ngibona udlovu nolaka. Hambe la. Ya, ngiyuthole land. Ha. Kulo ntotilandi. Back then. Ngicabanga ukudala kangakanani la sebemxhaphaza. Back then, yo, dude. Ngihamba. Ufaka amafutha. Sibuka umfana. Lasi Udlovu uzoclever. Angeke asafuna ukukhokha. Uzothi ayiphume kuleya 20 leyo. zikutshela mfethu idiyantsheyo state cabona ukumoja jwayo wena ende since utsho mfana umfana ayisani since utsho swaka yoyo yimfa sinayisisi lahlile wena ende silahlile uthi yakumlade so intathe Mfukeni thumbs up emqolo kodwa ke lento ayithe into abanzakunika leselula yakho yenza Hawu shawe awukasuba nenhliziyo embi wena ingane uyachaza umfukeni ukuthi uzokubuyisela lesiselula sakho bangabe sebemshayele laba abantu abathakazo landa umkhomelo awuyindaba futhi aneva wayidla futhi musitwaye musi awu lento le izakala musi ithi kring asuka lapho athi hi basuka bona bathi come asuka lapho athi bye bye asuka Ivory wakunikezela futhi ayisuka ithindi Ekelani. bachawe ujikolo wanithi ngike kayija hakinoyija yazi khabazela sekufanele esikolweni sezinwele manje uyofunda indlela eningi zokugunda kodwa ungakhoda ukuthenga umakhale khukhwini phela ukuzabela ungabe ufuna uzogunda la bakuthinte Ogajeni. Udlala egaja kuzeliwe wena. Mina lo kube lonke bekhanyilanga. Ngithini bese bethi kwiti sebekwitisa. Ayikona. Lokho Ngisizeni baba kodwa sisebenzisa i-cellphone yami bashone ngaphi vimba babalele cellphone bahambe bashone ngaphi? Ukhayiza uhleli la. Why you referencing? Ukhayiza uhleli la. Uzobona uba. bashone ngale gate-ini Esangweni. yes sangweni Hlathiwe kodwa. Sebegunye lokho nje nomakhale khukhwini wakho kodwa. How helpful. Bebantwana umtshela into esiphazamisa. Bebantwana umtshela. ngoba intsha ndincede Mfukeni uzoyiphathe kakuhle le cellphone yami ngoba intsha Mfukeni usikakhathatsega chawe hona mona ematsogong a bolokehileng a matla a mofuthu a soft phela njwetse he chawe hela kitebetsa kae yabona ke uzojonge kakuhle Mfukeni xa uyiphendula uzopresse kule ndawo ngolahlo undincede Mfukeni ubaphathe kakuhle abantu abanifunayo uyithathe nemiyalezo yami as far as I'm concerned Ngena apha kuphuma ngapha at this point. Uyibona Usejabulile. ana wena Mafukeni wazi ukuthi le cellphone yakhala wayiphendula kahle wenza so hi ungaphendulisa wathi hello ngathi wenza phone yasendlini ukile cha kitebetsa kae nna yake hawu mfukeni kanti uzobuya ufone futhi wena angithi wena uthe uzofonelwa yena abantu bakho hayi suka ma It's funny how ngiyahlela nje kusho Rod. Kuba gubane nomkhize nje. Bayazi. agubani sizikhathaza lo nto akanafona le phone ama units aphelile irikire ke yalla he tiri ha kara ba irikire hi Mufukeng speak 6 ana kisuka mo kuyafthaka tatekela Fuki uconnected ntwana ikhosi ngosena aliyeleni indaba yokuba connected siyadlala la madoda Tufika into enkulu kangaka.
Kodwa nalento ixakile. Ngathi nihlele nidlala amadayisi kuba abantu bami emvakweni ningabazi. Six. Come in. Dumela Shembe. What's in there? Ewe. Ngahlala. Qale Nganqeda nganto. Naki Doris. Yoginele. My assistant. The housing department will do follow up ka di family units ko di hostel. Ihlile Doris, to add on that, Mary, mona we try to find hore le phila jang. Lo re is there need yo add more families in the hostel. Eyam ingxaki apha. Into yoba amadoda alapha ayanxila. Ebusuku nasemini ingxolo nje. And ayanxila. De utlohala mme dintlha tsa hao. O qetile? Hayi ndiqabile. Phela kwalonto nje ndifuna uxelela yona. Doris re qetile msitso rona jalo. Ha re tsamaya. Me ho tla No boboya. Kanti le assistant ngoba yedonsa abantu ngamakhaya. Assistant enjani le ekhulumayo? Okay ma, re tla lokisha ye. Enkosi. Ulukile ma. Awuzolukisa. Hayi. Ningahlala phansi. Yeah, this song. You know it's about to go down. It's about to go down. And in the scene yodwa uyazi ukuthi Wait, Mandela was president. Yakudala boy. Dumela ntanzi. this is early 2000s. Chief ucabanga nje sengithi chief ngena nawo ama-criminals angapho hayi ngiwabambile. Hayi busisi ni-connected ni-cellular. Yona ntwana. Baselula makwenze njani? Ha? Suka la. Baselula. Balula. Baselula. Suka la. Ayakwata le out le maitsi yakwata. Yahlina ishiki kahle kahle. Oh, nawu umbheki. Luleke bosisi. Nithi kubhlungu. Yasicabanga. The fuck. Yasicabanga. Sekwancane indawo. Ngiyafana. Yeni? Ngiyafana. Nifuna mina ngifakaze indaba zamanga zikanobhobhowayo. Zokuthi yena ahlupheka lapha hostel amadoda ayaphuza amhlupha abangumtsinto. Ngifakaze lokho mina. Awa papa. Asiribulele jwalo. Rena ka fela go ngwala report ena leng your side of the story. Ka di family units mo hostel. Fela. Hey, angandaba nestori sakho ngezwe. Angandaba nalokho mina. Ngithi mina azothina amanye amadoda umeze ukuthi mina ngifaka indaba zabafazi. Uthi ubuwazi ukuthi nobhobhoya wenu uyena ohlupha lapha hostel. Hey Doris, I fail to understand when that Alisoma. The way I got it, man, is very uncooperative. Huh? Assistant nempakamo le. Ine opinion. Hawu. Kanti umsebenzi wakho uzokwenza kanjani? Ha re tsamaya Doris, maybe ha khutla some other time. O tla ba sa lekhulu ka mona. Oh. Uyabona ke? Ungabheja Hayi kahle. into niyazi. Squish esikhulukhulu. Ukhulumela amadoda isilungu. Yonto niyaziyo le. Mina madoda islu. Inama rights. Inama rights. Impakamo. Umana lethe mgola ufethe lapho umana la. Ha re tsamaya Doris. Ngani kuwani? Khosi yami. Lena bayigejisile. Siyahamba into. Bayigejisile. Ubona. Nali feminist. Ngenhliziyo asho ukuthi ayi kodwa le yadlisa le. Kanti kodwa yadlisa nawo. Womvuke. Uphi umkhomelo wakho okhuluma ngawo? Hayi Washula kade kwenzakala kanjani? abasofuni. Hey, bavuke. Kanti le bantu bakho banjani? Kanti bona i-30 minutes le bayenza ku-counter kanjani? Sekikiri mthambekile toilet. Hawu, womvuke. Hey. Uphuma izivele nje uya. Hey. Ya mfukeni ngakundiphela cellular yami entsha ndifuna ukucheka imiyalezo yami Self. Oh yeah, ngiyahopula jwale. Ikisile umantu. mfukeni No, uthi ubheje ngezinto zabantu. Kunijira kumanda. Kumanda. I never forgot. Into ubheje ngayo. uphambene mfukeni ushiye icellular yami entsha kwi-girlfriend yakho Intombini?
Okay. We had a problem with the little bit of most. Ooh, so rude. Come cover. It's a office. Okay. Bye-bye. What do I can do is department must do a proper transport. Oh, go on, to hate man. Qala uyibonile nje abantu ababamba inkunzi endaweni eyodwa the whole day. Cha. Ngizwe kahle yonke indaba madoda. Bakubambela umhlangano. Yabona wena mafukwana. Unini ukuthi akucingo la chama. Kwaze wadlula isikhathi. Isikhathi mafukwana ebenivumelene ngaso. Uyasuka mafukwana. Yothi entombini. Madoda. Mina ngaso Mfukeni. Yeah. Yabona mina sinoshilwano sifaka ehlazweni elikhulu kabi. Ngathi uyilahlile. Wathi ndoda. Okokanje thina besincenga ushawela uthi akubuleke lolu cingo. Yazi Mfukeni. Akucingi man. Akucingi Mfukeni akucingi. Into endiyibonayo mina ubundiqhatha man. What do you think would happen if he said that? Look at this reaction. What do you think would happen if he said that? Bazomzwela kunokuthi athi uyishiye kuManto. Avela athi kuvela abafana bangiqhumba ngemimese bangiqula kalo lebhluko lami leli. Usaphila? Ufuna ngenzeni? Ukuthi bakubanga nomsebenzi uyishiyene intombi yakho. Man. Hayi. Hayi. Ungathi Mafukeni waqhatha futhi wayazi nawe ukuthi Mafukeni akakwazi ukusetshenziswa lento yakamaguwani le yokuqhatha futhi. Hayi wena bani. Yebo shilwana uhlwana ukubhede man. Madoda. Mina ngibona ukuthi senze nje. Asambe naye Mfukeni lo siyele kwaMantwa solanda ucingo likashawelo sibuye nalo sizela. La endlini. Askiphi quantum. hamba sonke yena ke kuyasebenza ngoba mamantu kashilo lena ufumana umsebenzi omusha umsebenzi wa di country tsetsa hole tsi Mfukeni uyaphambanisa Hayi madoda ithunthu necala wena kufanele usuke manje uhambe iyele yolanda ke wena ifoni lena kaChawe ubuye ungapheli imizuzu emashumi amathathu ngaphandle kwalokho Mafukwane ngaphandle kwalokho hawu Mafukwane kuphelile ngawe lapha eLum 8 eBlock C nya kuphele ngawe kwaphinde buye ya Jesus, they all agree. Wena chief awunathenda khe uyazi amaleli akhuluma nawe kahle athi uncooperate Listen. wena uthi let him go Wena yini okuthenda kuyani wena Matata. Hayibo angena ngigijima nje kwenze njani Ba re cell phone le di bag Charnadile dinokwane tamon yini obani baphinde babonile How can I pose a question to Jean-Marie? O ka potsa dikeleme mabizi o dirishile from behind. Tsa ka cell phone tsa rona. Entla re ke? kulungile lalani ke so Look at this man's face. This man is pissed. Entla re ke? kulungile lalani ke so thatha istatement isitshele yonke mangabe bakhona lapha ngaphakathi la uMasela yanethembisa na kanjani swabopha Pal. From trap ayo. sello ke o jwetsa tate heke ke bona bothata ba ka bono he ke bua tjena lona tate ke ba ntibetse man lo ntibela le hona ke ra ke se bile roba kae gore ka mantwa a mang go lela refuki pele la ka jalo le dikela tshwanetse go tshwere cell phone yo ka letsogo o sa re pele le dikela ke re bandele 30 minutes for ntate ke phetho ke tiu o se jwalo hey ke kantle ke a gopola jalo bua ka eng ore ke cell phone yane ya Chawe e ntšha go lo tsoresang ke la ka yona no bona fuki se ka ba khatatse ke batla go tseba o tshwere tšhelete ba ke bokae fela clip fela You guys are getting haircuts for 20 rand. Sorry. Inflation When you take moto get it get. Mari to clip I born to clip it's justifiable. Mamela he. O etse bonnete ba gore e tshwana
Hanke, yachao. Awuyazi nangegama. Ja. Jesus Christ. Into umuntu abe nepapa Uluma ngathi bag. Ngiyakubona lokho uyaba uphethe yazi wabathi bakuthelela ama-chips wathi ngeke ayikho into nje ukuthi wangayithathanga le mali wayinika ushawa mtsho ukuthi mfethu le phone ilahlekile nayo imali ukuyi-replace Usuqamba amahle. Kulungileke bosisi. Uyithola imali yokuthenga ifoni. ubuye badayizile Like if you can just buy a phone, it's thenge nje usayaphi what a spur of the moment. Le ndaba yenu ke soyilungisa noma kanjani? Sizozifuna size sizithole lezi igebengu. Emva koloko ke ngishalo ucingo. I hope le dira mereko a lena le tshware mahulo la tshware le banyeke le ba khwetse le tlo go tlhantse le bele mekhaba mo hayibo must patrol You must patrol. Ambanile. Kulungile ambani? Yeah, chief. Lento yenzeke kulabantu bedepartment eyenziwe leqelegqele. Ngicabanga ukuthi ihlazo ngempela. Asivale lesigebengu. Uqinisile. Yazi zomela sisumele ngenyanga. Necebo zalo. Nakho sokwenza. Wena. Ayisebenzi lena chief. Sure. Okay, nayi imali yenu le. Sure. Okay. Sharp. Okay. Sure. Thank you, boss. Hola machita. Ay, Zilo sure. Yabona connection asset matsatsinga le. no Zilo so tseba ke business mfethu so smoko sa Man, matsa ke mafoto. Ke batla cell phone. Bona ka fona cell phone fela. Mara mhlo ba teke, ke tshela ona fitla la posinda o lona. Wa bona. wa tseba ta Zilo ta thola ra posinda Sure. hola kana gauta ndiyazi ngokwaloko athama hola time awathola the stuff seplandix re ne ke tsena ube mnati ke tsena kaofela tema choose masketela beauty contest timer sure mfa Yema kwethi. Nithatha kanjani? Ngibandisela ngithenga into ezibuwe ngoku ne? Okay. Iswa, ika. Keep imvubu Imali ngwanyiwe, ya. Ukuthi kufuneka kube nembaza bathe kombhede. Ngathi lahlela Yona yasibiza. wangivuka kahle. ngiyawazi indoda ebhadalayo wena Efuki. Uthozi phaselane wena. Yeah. Ngithozi. Ibu, leswa lona. Ake bona papa. Kuyona. Kiza chinchi. Ona change. Itu clip nje. Sana daba. Nkahe. Ukasala nomuna ntombi. ushaya imali okokuqala umthengile ubheka nokudla shaya imali kwesibili akuleka Ora muntu. Ngisibona maqhaqwane. Okay, Fuki. My SIM card, nothing. Ukuhlawulisa wena ungibambisa lezi zinto zakho. Hayi, magwane hayi wayazi ukuthi manje setshenziswa sonke siyathula. Okay. Uyachawo. Unempakamo. Une-confidence. ungenedeleni Une-confidence. bekuthini nina lithi awumuntu ezijwayelayo Yena cellphone ya hayi. Okay. uphi la Hey. Wemfukeni. Usebenzileke wabuya naye. Ngoba thina bese sicabanga ukuthi siyobiza amaphoyisa la endlini. Maphoyisa? Mfukeni uthi iphi iselula yamentsha iphi Yena cellphone ya ndati. Kiyaziba wena unosonana uri mntu ke lahlile kapa ke jambisela yini ka Lile cho awuna ya fudile. Liyana bazweni wafuna. yiyo le nansi iselula yami entsha Bayaphila ujam peanut butter. batha yonke into ndoda shube bayikhethele ibull brand Mfukeni couch akomuntu ufonileyo okanye washiya umyalezo Hello Nguchawe luthethayo Ubani Doris hayi ndazana Doris ngithe andimazi uDoris man Chinitis. Hayi. Try wena wazidawutisa le matandana yakho man. Hawu wenza ngathi thina siboni ukuthi iDoris imatandana yakho. Nanseni imessage ngoku
Hey, usile lona. Uyageza lona. Uthi Doris, I love you. Please kiss me. Mfukeni. Yintoni le yenzeka apha kule phone? Kuqhubeka ntoni ngale phone wena Mfukeni? Nangoku umakhala ekhikhini wakho ke sibeko, ongena umakhala ekhikhini. Ngifuna usebenzise kahle ndodo ngoba sabadoba labantu. Usha nje umuntu odakiwe, ngithi uyabona. Khulumele phezulu umemeze uthi wena, "Hello, hello, hello." Bona bezodonseka labo tutsi. Hamba. Still operation. Senza lo sibeko. Hey, nomqhu. Abukho yini ubungozi la? Ngoba ezinye zale gilamkhulu azikumisi nje. Sifathe sikuphokoze ngenhlavu, Bese ziyakhuthuza usulela usufile. Manje mina njengomuntu ohlakaniphile, ngifuna ukufana namaphoyisa labaphesheya yabona, labathi amantanda khava. Ngigqoke lama bulletproof ama-vest, uyabona? Bese ninginika nina-ke la ekhaya ninginikeze nale ekhanda i-bulletproof ye-vest. Hey ndona chief, ngicela utshele lo muntu ayekukhuluma kakhulu. Shut up wena man. Lalela wesibeko. Nakho kuzokwenzeka. Bazothi bengakakuphuthumi sobe sesibabambile. Ya, hayi, leyilungile. Awusho. Kuleyo budakwa. Ukhona yini umuntu ongadakwa ebengaphuzile? Hayi man, awufaka okuncane la. Negotiation. Usibeka kuyindikele. Negotiation. Bayindikele utshwaleni, akahluphe umuntu, akazazi ukuzodlala igoli uze ukuzodakwa. Lena udakwa lo. 50. 50. Hey. Akuna 50 la. Na 10 rand kuphela bamba. Yodwa. Hayi, fusa. Hayi man. Ngiqondi lento mina. Tu. Nobas John akasandifoneli. Mfukeni, kawundixelele man, ndixelele. Ngubani lo Doris endimana ndibuzwa ngaye efonini yami Mfukeni, ngubani? Chawo kafumana ora selfoni na wena itarakane hlo. Ngoba lasathi ngidikile kayitobisa. Because ngizoyibiza Doris. Wecha. Wena usho ukuthi lo Doris ngijobela ngale komadala today now. Maza ukazi umbona kanye? Hayi bawukizi. Andimazi bawukizi. Hayi, mandonda wakithi. Mina le ndaba nayibona ukuthi nje i straight forward nje. Wazi ukuthi Mafukeni wenzile yini? Uthathile phone yematandana wakhe, le Doris, wasuka lapho brand new wayinika chwayi. Ana wena Mafukeni wena, ndiyakutshela. Nizomtshela manto ukuthi akuyenze silver cup is broken, akulahlelelene phansi. Wemfukeni. Siyakucela ndoda. Akukhulume iqiniso njengomuntu efa. Ubani lo Doris? Jali sweet lam lomkhuhlane, my Vicks Vaporub. Hey, ngonde ndiyaphaya kumculo. Ndiyakuripota lo mfo Mfukeni. Ulmani. Nithi nothathephi ama cellphone. Ibla nthema ena yona re nketse hotmalele ba nke Mfukeni so. Kanti Mfukeni une cellphone naye. Umuntu wasala madoda. Uphethe over wakhe. Awuthi hayi. Yana. Kini madoda. Nansi le migufa la bifonze tu. Entanga. Kanti lo msebenzi kade nuqhuba ha? Madoda. Nansi selula yami. Asiyo le nto. Awuyiboni kahle. Iselula yami. Makweli. Kutheni ningamasela nje? Kutheni ningamasela manje? Hey, chawa. Musithatha umthetho usifakele wona ezandleni zakho. The law. Nostalgia, eh? There was Emzini Wensizwa. Sitcom at its best. Umuntu ohluphe njengomfuke ubambangele zonke inkinga ezikhona evuke kuhluphile ukuze beba ngamxoshi kani. Okay. But in any case, Emzini Wensizwa ke lo A classic, of course. History, legendary stuff. Ungakhohlwa ukulike lapho, please subscribe. It's imperative. Siyakhuphuka, siyale.
suggest anything you'd like us to react to, and as always, keep coming, keep sharing. Kusasa via via.